Nabantu abasebekukhulumile abakhulumile, angeke uJaiva simnike wakwezwa kuthiwa uqophisana nobani. Akaze eqophisana namuntu, futhi ngiyohlezi ngibahlonipha abaholi bengoma kazwelonke. Akusikho ukuthi bengidelela ingoma kazwelonke ngalokho besikwenza la, ukuthi nje ezinye izinto ukuthi uma ubuka ubona ukuthi, hayi, yazi leli thuba ngalisebenzisa makuvela izinto ethi uMchunu, hayi mfowethu, ngicela ukuletha itafula. Ngathi mina, hayi mfowethu, asibukisaneke ngoba nafika ngomnyama, ngaze ngihamba ngomnyama, ake nifike kukhanya nabantu bendawo benibone. Ase sibiza amagoso ke nje amancane ukuthi akube khona okwenziwayo, kubonakale nakule ndawo ukuthi uma kwenziwa ingoma kazwelonke, amagoso amakhulu anjenga amagoso amakhulu akuyingoma kazwelonke nabahleli bawo ingoma kazwelonke. Ngiyafisa ukuthi uma behlela ingoma kazwelonke bekhumbule ukuthi kwasithola eqhudeni ikhona ingoma, bedonse noma ngaba amagoso amabili nje, bethi nje sicela nje igodo ezimbili kwasithole la, kwasithole indawo yamaciko.